asisakwazi ukukhuluma nogogo khuluma kokusethi nezinto amavasha abahlosile bathi usokhulu uzokhokho bewe asisakwazi ukukhuluma nogogo bungayesethi wewo Sakhuleka kunina abakhulu hayikhona bogogo nomkhulu igama umfoka mbanje ithi sasimbiza ngonduna kanjaba hayikhona yasuke yahlala impungu sihlephlela ulwazi izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba isisa kithi siyakhala sekukhona nezinyanga zamanga izinto sakithi siyahamba engathi sekukhona abafundisi bamanga Kwathi ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yaphula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi Nina belembe leqabanya amalembe ngokukhalipha usishaka kashayeka ngemanzi ngesaba ukuthi ushaka ushaka kuyinkosi yasemashobeni ngiyakhuleka umhlaba wonke nasendaweni zonke nje nakhamba kufinyela khona lo mfanekiso oqosho mawukuthumusha sha kule channel ibizo lami ngumlekeleli umfokambanjwa ukhathini umagutshwa ngumshana wakofuze fulele umashiya amahlangathi azoshumayela umzukulu kaMdumo igaba elimabanga likaThumbula tshatatsha utshatatsha kapheshe upheshe kaMaguyane uMaguyane kaVaphi uVaphi kaNokhonjo kuhlala kuyintokozo ke bafowethu ukuthi ngifike la kwi-channel ethi enkulu impunga yesintu TV la sifundisana khona isintu sike sicobelelane bafowethu ngolwazi sibuye sikhalimane kwezinye izinto othola ukuthi abantu abadala abazithandi masisenza Ngiyacela ukuthi usubscribe nawe ungaka-subscribe kwi-channel ethi enkulu ngoba la sifisa ukufinyelela khona bafowethu kufanele sifike 100,000 ufuna ukuthi kushaye nje bafowethu iphasika kulo nyaka 2023 ayisibe sesifikile 100 ngokusubscribe kwakho ke mbukelo impunga yesintu kuzosenza ukuthi sifike ezikhulwini Namuhla bafowethu kukhona into engifuna ukuyibuka ngesizathu sokuthi kunabantu abaningi esebenze izinto othola ukuthi ziphambene nesintu Kwesinye isikhathi kuyenzeka umuntu abe nephupho aphuphe umzali wakhe athi uyagodola Kwesinye isikhathi ke kungabe umzali kube noma ngabe ubani oyilunga lakho lomndeni osandulela kwelamathongo afike kuwena ngephupho athi uyagodola ijulileke lento ngizokuphinda lokho amaphupho maswahlaziya akufanele swahlaziye sisebenzise kakhulu ulwazi kodwa iphupho mawulihlaziya engathi mawulihlaziya ungasebenzisi ulwazi usebenzisa umoya wabantu abadala okwembethe okanye mawufuna incazelo yephupho musu ukubheka ukuthi umuntu unolwazi lokuhlaziya amaphupho awukuthola umuntu onomoya wabantu abadala ozothi momxoxela iphupho bese alidonse ngokomoya ngoba lephupho leli lisho ukugodola singalichaza ngendlela eziningi uyabona masosebenzisa ulwazi sizofakana ehlathini kunomuntu uke uthola ukuthi uphupha umzali wakhe osandulela kwelamathongo okanye uphupha ilunga lakhe lomndeni lithi liyagodola omunye umuntu aphupha umuntu wakubo osadlula emhlabeni amphuphe enqunu engaqokile usadlula emhlabeni lomuntu kodwa memphupha umphupha kaqokile Kwesinye isikhathi kuyenzeka uthola ukuthi uzophupha mhlawumbe ubaba wakho kanye umne wenu osadlula emhlabeni umphuphe mhlawumbe efake isiqalelo kuphela ianda mhlawumbe eqimbile ngenhla lo muntu akagqokile lo muntu owesifazane osandulela kwelamathongo umphuphe mhlawumbe enqunu engagqokile mhlawumbe ubona amadolo uyabona usashona lo muntu mhlawumbe ugogo omdala kodwa ubona amadolo mhlawumbe umama wakho okuzalayo ubona amadolo akagqokile wonke lamaphupho akusho ukuthi makuthiwa nanga umuntu wakini uthi uyagodola sekufanele manje wena uhambe othenga ublanket ubuye uzophahla nanga ublanket embatha kwakungithuse lokho
abantu mabekwenza bethi bayalalwe abantu besintu. Uma umuntu omelaphi wendabuko umiyalela kanjani umuntu ukuthi akahambe ayothenga ublanket abuya azophahla uma ukuthi uthi ugogo wakho uyagodola? Uzomsiza ngani lo blanket loyo? Ngoba ngeke kumenze ukuthi abe sesimeni asuke efuna ukuba kusona ngokuthenga kwakho ublanket. Ayenziwa leyo nto. Iphupho lokuthi umuntu uyagodola lingasho izinto eziningi. Kungaya ngomoya ukuthi uthini ngaleso sikhathi. Umuntu angafika athi uyagodola ngesizathu sokuthi la ekhona unqunu akagqokile. Akazivezi njenganomuntu okuwukuthi akagqokile ngoba ebalekela isimo esithile ozoba kusona wena umevele enqunu kuwena. Kodwa fika zokutshela ukuthi uyagodola ngoba ngale kwelamathongo akagqokile unqunu. Iphupho futhi lokugodola lingaphinde lisho futhi ukuthi lo muntu othi uyagodola hayi ngoba naku enqunu kodwa umuntu odinga ukungeniswa. Ingakho bafowethu nodadewethu ngithi ayikho into ebaluleke njenganokuthi iphupho ungalisebenzisela ulwazi mawulihlaziya, kodwa kusebenza umoya wabantu abadala ngoba umoya wabantu abadala yiwona ozohlaziya into ekuyiyona. Nangoku umuntu uyamphupha umuntu wakini akagqokile okanye usutholile ukuthi umuntu wakini la ekhona kwelamathongo unqunu. Kungaba baba wakho unqunu, kungaba umama wakho unqunu, kungaba umfowenu unqunu, kungaba udadewenu unqunu, kungaba ingane yakho inqunu. Ukulungisa kanjani konke lokho? Imuphi lo msebenzi wokubembathisa ukuze bangabi inqunu kwelamathongo? Mawufunda incwadi esihloko sithi amava ahlabahlosile, silobile laphana ngokubaluleka komsebenzi webhayi nangokubaluleka komsebenzi webheshu nangokubaluleka komsebenzi wesidwaba nangokubaluleka komsebenzi wesihlangu. Uma umfazi eganile ephelele umehamba emhlabeni, into yokuqala ekufanele enzelwe yona kufuna enzele isidwaba, ngoba isidwaba isona esimembathisayo. Isidwaba isona esimenza ukuthi uma efika kwelamathongo angafike enhluzwa, angafike enqunu. Ngikhuluma ngomfazi oganile ngoba umfazi meganile uyena kuphela onegunya nonemvumo ukuthi abhinqe isidwaba. Ingakho ke meseshonile kufanele ukuthi nje singapholisa amaseko bese simembathisa isidwaba sakhe, bese kuzoba indoda eganiwe ngokuphelele. Nayo kufanele ukuthi mesihambile emhlabeni siyenze isihlangu. Isihlangu siyayembathisa indoda. Indoda mayenzela isihlangu kusuke kwenzela ukuthi mayifika kwelamathongo ingafiki inqunu kodwa ifike yembethe. Ingakho yenzela isihlangu. Siphinde sibuye futhi size la. Uma kuukuthi kuhambe ingane phakathi kwekhaya okungaba umuntu ongaganiwe, ngoba umuntu mengaganiwe noma kuthiwa mhlawumbe una 70 asikwazi ukumenzela isihlangu ngoba isihlangu senzela umuntu oganiwe. Kodwa umuntu oyingane yena sizombathisa ibheshu, sizomenzela imbuzi, simenzele ibheshu lakhe kuze naye mefika kwelamathongo angafike enqunu, afike ebhincile ibheshu lakhe. Uma kuumuntu wesifazane sizomenzela ibhayi, nakhona kube yimbuzi esizoyihlaba, simenzele ibhayi ukuze mefika kwelamathongo angafike enqunu. Iyona ke into eyenza ukuthi umuntu umphuphe enqunu. Ingoba meyintombazane usuke engenzelwanga ibhayi, uma owesilisa usuke engenzelwanga ibheshu, uma kuumfazi oganile usuke engenzelwanga isidwaba, uma kuyindoda usuke engenzelwanga isihlangu. Asichaze ukubaluleka kwesihlangu nokubaluleka kwesidwaba okungekona lokho esesikubalulile.
Isihlangu ngenkathi umnomzana enzelwa sona isihlangu uzokhumbula ukuthi sithe siyamembathisa angafike enqunu kwelamathongo. Ubuye futhi aphinda kwazi ukuthi aphebeze zonke izinto ezimbi ezenzakala egcekeni lomuzi kayise. Uyakwazi ukuthi avikele izingane zakhe, avikele umndeni wakhe, avikele yonke into eyigugu phakathi komuzi kayise. Kanjalo nowesifazane, isidwaba sibalekile, umsebenzi wesidwaba ubalekile ukuthi owesifazane awenzelwe, ngoba isidwaba kowesifazane nakhona sibamba iqhaza elikhulu ekutheni sivikele abantu abakhe bonke, sivikele umuzi lo afika ezovusa phakathi kwalekhaya. Isidwaba nakowesifazane sibalekile ngoba sisivikelo sazo zonke izingane zakhe. Lo wesifazane osuke eganile phakathi kwekhaya sisivikela isidwaba, siyavikela. Uma kuukuthi wena umama wakho uzomenzela isidwaba mawukuthi wayekade eganile, isona yokwazi ukuthi akuvikele ngaso wena njenganengane yakhe ezintweni ezimbi ezobe zifuna ukukwehlela phezulu kwempilo yakho. Isona yokwazi ukuthi akuvikele ngaso. Uma engenaso koba nzima kakhulu ukuthi akwazi ukuthi akuvikele. Isihlangu, isidwaba, lezo zinto zizivikelo. Zizivikelo. Lezo zinto zibaluleke kakhulu bafowethu. Ziningi izinto othola ukuthi ngokwesintu sethu zazingenziwa ngoba naku kwakudlalwa nje. Kufana nentsoya ekhanda lomfazi oganile, kanjalo nenkehli. Inkehli ekhanda lomfazi oganile into enkulu. Ingako ushembe mefika emhlabeni. Mefika ushembe emhlabeni akukho afike wakuphikisa okwakwenziwa okhokho bethu. Asikubeke ukuthi ukubhinqa isidwaba akuyona into yakwashembe, kodwa into yesintu. Ukufaka inkehli ekhanda akuyona into yakwashembe, into yesintu. Ukufaka intsoya ekhanda akuyona into yakwashembe, into yesintu. Ukukeka izindlebe akuyona into yakwashembe, into yesintu. Kuningi engakubala engekona ukuthi izinto zakwashembe, kodwa ekuyizinto zesintu. Into eyenza ukuthi abantu abaningi bacabanga ukuthi zonke lezi zinto ezenziwayo zizinto zakwashembe, ingoba ushembe emhlabeni uyena osahleli endleleni yesintu, nobakhumbuzayo nobabuyisayo abantu ababuyisela endleleni yesintu. Mobuka iningi labantu abasakwazi ukuthi bakeke izindlebe, abantu bakwashembe abakhonza enkolweni kaShembe. Mobuka abantu abafaka inkehli ekhanda, abafaka intsoyi, abantu abasonta kwaShembe, abantu abamaNazaretha abenza konke lokho. Ingoba uShembe mefika ufikele ukuthi emhlabeni azosihambisa kwindlela yesintu eyayikade ihamba okhokho bethu. Phela inkolo kaShembe inkolo yamabhinqa. Sobuya ngelilanga mhlawumbe sizochaza ukuthi yini ibhinqa. Mhlawumbe siphinde sikubuke nakukeka ukuthi ukukeka kusho ukuthini, ngoba abantu abaningi bayazenza izinto bangazi ukuthi lezo zinto zenziwelani. Ngisho inkehli phezulu ekhanda. Omakoti konje bake bayichaza. Kukhona ichannel lapha na yomakoti igumbi lomakoti baseNazaretha. Bachaza ngesidwaba kanjalo nenkehli. Mawuhamba mhlawumbe uya kuyona leyo channel uzofika ukubone lapho bakuchazile okuthi kusho ukuthini ukuthunga inkehli ekhanda kunamisebenzi emuni. Nami ngiyimpunga yesintu ngofika ngizoyichaza leyo nto la okuthi zonke lezi zinto lezi zibalekile, kodwa la bengikhona ngike emsebenzini wesidwaba, isihlangu, ibheshu kanye nebhayi. Engisho ukuthi zonke lezi zinto bafowethu zibalekile. Kubalekile ukuthi mawuphupha nje umuntu wakini enqunu, yazi ukuthi lowo muntu akembethe ngale kwelamathongo, ufuna ukwembathiswa. Akusho ukuthi mthengele ingubo, ngoba uzokhumbula ukuthi ingubo uzigqokile esanganeni okwethuna. Umuntu okwazi ukumthengela ingubo umuntu osuke ephuphumile, uyena ozomthengela impahla umenzela iladi. Kungani uzomthengela impahla?
Ingoba njengoba enephuphumile engafinyelelanga ngapha emhlabeni, uzobona abafowabo nodadewabo benempahla begqokile impahla, bese yena kuvuka isikhwele afuna ukuthi naye abe nazo impahla okanye abacindezele. Ukuze kuqede leso sikhwele menzele iladi, umkhombisa impahla zakhe, umtshela ukuthi nazi impahla zakho gqoka. Emva kwaloko usumthengele lezo mpahla, akusho ukuthi ngale kwelamathongo usegqoke ngokuphelele, akagqokile ngokuphelele. Uzokhumbula phela ukuthi impunga yesintu ihlezi kugcizelela nezincwadi zawo ukuthi umuntu mesedlulile emhlabeni ngabe waphuphuma noma washona esamncane, lonke isiko elidinga ukuthi lenziwe phezulu kwempilo lakhe kuyadingakala ukuthi lenziwe. Engisho ukuthi ke njengoba lo muntu ephile emoyeni, kobe sekubaluleka futhi ukuthi noma usumenzele liladi lokumgqokisa impahla zakhe, kodwa bese uthola imbuzi uzomenzela ibheshu uma kuyingane yomfana, uphinde uthola imbuzi yokumenzela ibhayi uma kuyingane yentombazane. Usube mbathisa ngokwasemoyeni, ngoba umsebenzi webheshu ligqokisa umuntu osemoyeni, umsebenzi webhayi umbathisa umuntu ophila ngokomoya. Kodwa lo msebenzi oyiladi lokumgqokisa ingubo usuke ukwenzela ukuthi lokho angakhaleli ukuthi yena kanazi ingubo, ebona abafowabo nodadewabo abaphila enyameni benengubo. Usuke uqeda leso sikhwele kulomuntu osephila ngale moyeni. Kodwa ukwenza kwakho konke lokho akusho ukuthi ungayibambi imbuzi ingane yakho leyaphuphuma ungayenzeli ibheshu uma iyumfana, kufanele uyenzele ibheshu. Uma iyintombazane kufanele ukuthi uyenzele ibhayi, ukuze konke kuphelele. Mhlambe nawe ngenzeka ukuthi ukhona umuntu wakini owamphupha enqunu, kodwa manje awazi ukuthi kufanele wenze njani. Lowo muntu kufanele ukuthi ubuke isigaba sakhe akusona ukuthi ukwesiphi isigaba, bese kuyabuka kule misebenzi yomine okuthi yena ungena ngaphansi kwamuntu. Uma kuwumuntu wesifazane owayengaganile, kufanele ukuthi nimenzele ibhayi. Uma kuwumuntu wesifazane owayeganile, kumfazi nje ophelele, udinga isidwaba lowo muntu. Uma kuwumuntu wesilisa, umphuphe enqunu, udinga isihlangu lowo muntu, ngoba uyavezela ukuthi ngale kwelamathongo akagqokile unqunu. Hayi bafowethu, angageqa amagula ngoba ngemuke. Uma kuwukuthi mhlawumbe ukhona umbuzo noma mhlawumbe ukuphawula kwakho umbukelo wempunga yesintu, mhlawumbe kukhona la ungezwanga khona, masichaza lenkulumo la kuma comment section, ngibhalele. Ngizofika mina ngiyimpunga yesintu ngifunde, ngibuke ukuthi kuphi mhlawumbe la kufanele ukuthi sicacise khona. Asithembiseke bafowethu ukuthi sizobuya futhi sizozichaza lezi zinto ezinye ngizibalulile ezigcine sezingena, njenganokukeka izindlebe, ukuthunga inkehle ekhanda, uma umakoti nokufaka insoyi, kuningi okunye nje esizokwazi ukuthi sibuye sokuthinta. Ngiphinde ngasho ukuthi nakubo makoti begumbi lomakoti baseNazaretha bake bayithinta indaba esidwaba. Ungahamba uye kobuka lo mfanekiso oqoshiwe ubeze ukuthi bathini, kuze nami ngothi mase ngibuya ngizochaza kube ukuthi mhlambe eminye imibuzo obufisa ukuyibuza ngakhona uyibuza impunga yesintu ngqo. Ngiyacela ke bafowethu ukuthi siqhubeke subscribe kwi-channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV. Sithatha imfanekiso eqoshiwe siyidlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona izoba usizo olukhulu. Uma kuwukuthi uyafisa ukuhlala phansi nempunga yesintu, woze imphelandaba sizochushisana ngezinto ezithinta isintu sethu. Mhlambe kukhona umsebenzi ofuna ukwenza igcekeni lomuzi wakini, awazi ukuthi kufanele uwenze kanjani, woze ohlala phansi nempunga yesintu. Mhlambe kukhona into ekudidayo, khona ulwazi oludingayo, woze ohlala phansi nempunga yesintu. SiseThekwini KwaZulu Natal, ibhilidi lapha West Walk, siku-West Street, sise 4th floor e-office number 420. Uma kuwukuthi ukude nale ndawo, uyakwazi ukuthi usithinte ngokocingo, wenze appointment yocingo. Ngiyacela bafowethu nodadewethu, kubona bonke abantu abake bathi mabezama ukungithola bangangithola ocingweni. Ngiyacela bafowethu ukuthi ningadinwa. Ngiyacela kuzokwenzeka sikwazi ukuthi sixhumane. Abantu bafowethu baningi kakhulu. Ngiyazama nami ngakonke okusemandleni nomnewethu ongilekelelayo abathatha abanye ama-appointment okuba inkinga kakhulu okwenza ukuthi ngingatholakali. Ngizocela ukuthi ngikusho la, uma ngisemphelandaba bafowethu,
angikwazi ukuthi ngibambe ucingo ngoba ngisuke ngenzela ukuthi lo muntu ophambi kwami ngikwazi ukuthi ngimnike isikhathi eneliseke. Ngike ngibona ngingafanele kungamhloniphi futhi ukuthi ngizothi ngihleli naye sikhuluma mhlambe exoxa ejulile ngenkinga yakhe afuna ukuthola isixazululo makukhala ucingo bese ngiyalibamba. Ucingo lwami mina lihlezi likhala. Kusho ukuthi uma ngalibamba ngempela lo muntu lo ophambi kwami angagcine ngasizakalanga esesuke egoli weza phambi kwempunga yesintu wazela mahala. Ngiyacela bafowethu ukuthi ningixolele bafowethu, hayi ngoba nako ukuthi mhlambe ngisuke nginiziba ukube kuyangami angabe bafowethu ngiyanisiza nonke kanye kanye. Iyona into eyenza ukuthi imfanekiso eqoshiwe ngiqhubeke ngikwazi ukuthi ngiloke ngiyenza. Uma kukuthi unawo TikTok nakhona ku TikTok bafowethu ngiyakwazi ukuthi ngingene ngibe bukhoma ngikhulume ezinye zezinto. Uma umuntu onemibuzo nakhona uzokwazi ukuthi ungibuze imibuzo wena ongangithola ocingweni. Ngiyacela ke bafowethu ukuthi siqhubeke njalo subscribe kwi channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV, kanti nencwadi bafowethu zikhona ezifundisa isintu zempunga yesintu. Ikhona incwadi esihloko sithi sithini isintu, amava ahlabahlosile, uyokhuluza ukhokhobe kanjalo nendlela yesintu. Bese sithi ke nje impunga.